somlandela uJesu awusomlandela yonke indawo somlandela manje uyise kulabantwana awunabantwana manje nabantwana bakudasi manje yasika sosikhatha nabantwana bakudasi labo manje asuka mani ngifuna sihube ngifuna sithathe umphemba kodwa ngifuna sihube ngale yandlela yethu awuzosibulala umhlonishwa ohleli phansi kodwa ngenxa ukuthi sikhipha ivideo manje uma siya ku YouTube sike sibe nenkinga mase sibuzwa ngabantu ukuthi wema ngobe uba nganalo yanqeku noma uba nganalo yamangifundisi manje ngiyacela ke awuke phambili phakaphuma ngenyawo zakho sikiphululwe manje isizwe lesizwe
Awu, bayangazi labo bazalwane. Hey, bayangazi labo bazalwane. Hey, bayangazi. Man, bolos. Uyabona? Ngo-11 o'clock to 12 o'clock embizo. Uma sangithi ziyawina ezami. Awusuka nini? Angithi ziyawina ezami. Son! Asambeni, asambeni. One song! Ay! Very nice start, Aban, very nice start. Aban, awusuka nini ngenzani bakithi? Awusuka nini? Wozani, okokudini. Dubul! Yay! Duli! Web him! Hey, pass up on me, Nenza. Hey, what is? Sister Jalo. Money. Bolos. I'll never follow my top. Yay! Nice start. Good nice start. Kaya talaga kulo baba, untuli.